Welcome to podcast with Pepe New. Namhlanje ngila eZondi nomama wethu. Ngizocela nje umama wethu abulise ababukele emakhaya. Amen bazalwane zithandwa zasemaphakadeni ngiyanibingelela ngelihle igama lomfowethu Jesu Kristu waseNazaretha. Nginibingelela ngegama eliphezulu kwamagama wonke. Amen. No mama ngicela nje ukubuza ukuthi umama enginaye manje umama bani? Umama Sibeko. Uhlala kuphi? E148 Imfulo North. Okay, ngiyakubona uqokile mama. Umama uyini enkonzweni? Oh, umama Sibeko umama mphathi wabomama Bemvuselelo. Amen. Amen. Ngiyabonga. Njengamanje ma ngiyabona ukuthi la ekhaya kunenkonzo. Lenkonzo le esinayo eyani? Amen. Lenkonzo esinayo ngiyabonga kakhulu. Sizobonga nabomama ukuthi uJehova usigcine kwazi kwabala. Usuke nathi endleleni bekungekho lula, izinto zikhona kodwa wasifihla emancebeni wakhe. Manje sibonile ukuthi kumele simbonge sithi baba uphakeme udumo nezibongo zingeze. Siyabonga. One last question. Kunomfana ozibulele kade bem-accuser nge-rape. But makutholakala ukuthi it's a false accusation. Angazi uthini wena mama amagama akho nje ongahambisa kubantwana besikolo na wonke nje intsha jikelele yala ngaphandle. Amen. Kulesikhathi esibhekene naso isikhathi esinzima kakhulu. Kufuneka bomama abazoma esikhaleni bakhulekele izwe lakubo. Sikhulekele nabantwana bethu ngoba kahle kahle abantwana bayisipho esivela enkosini. So izinto ziyenzeka, izinto ziyavuka kodwa makunabomama abazoma esikhaleni bathi baba hlala nathi lishonile ilanga ithemba lethu nakho konke kwethu kukuwena sizoya kuye uthembekile yena akanayo injabiso akanayo inkohliso. Abantwana bethu bangena ezimeni ezinzima ngoba thina singabomama kumele sibakhulekele abantwana. Umntwana umkhulekela aphuma esikolweni aphuma nje athi uyapi umkhulekele uthi baba hlala nalo mntwana mfihle emanxebeni izwe lingamboni. Amen. Amazwi amnandi abuye kumama ukuthi umama uzokhuleka bazokhuleka kumama bakhulekela abantwana. Ngicela ukubuza inkonzo yomama Bemvuselelo ikhonza phi eliyaqala nini futhi ukuthi ikhonzelaphi? Inkonzo yabomama eBemvuselelo yaqala la ekhaya la kaSibeko e148 ngo2018 saqala sifo nje yakhula inkonzo kwaze kwafika umfundisi inkosi waseNazaretha. Ngamcela ngathi baba inkosi sigcwele sifuna ukuhambisa izwi, sifuna ukutshela abantu ukuthi alikho elinye igama esiyosinda ngalo, alikho unguJehova umeluso omuhle but manje indawo asinayo. Ubaba uNkosi wathi mama ngiyavuma ngiyanika inkonzo nginika nje isiZulu anikhiphi lutho ngoba ngiyazi ukuthi ukungena kwenu la eNazarini nizokhulekela nathi esikhonza eNazarini. Ihambe kanjalo. Okay. No, ngiyabonga bomama. Ngiyabonga mama wami. Ngathi nje uNkulunkulu angakugcina niqhubeke kanjalo. Amen. Ngiyabonga ilizwe manje uma esesihlanganisa uthuthu esesesiyathu. Amen. Bangcwele umama ubesejubile bekusele nje ukuthi nibeke izandla. Amen. Amen. Ana izwi uma kubo. Amen. U60. Hallelujah. Elangenza nalokho. Elithi omuntu yini ekhaya kanti awufuni ukuqondiswa. Manje sizele ukuqondiswa. Yazi uma ekhuluma uthi
uma uthola behlelo Hayi Nkosi yami hlala nabo. Hey. uthi uma bephinga uma betshontsha utshontsha nabo amen Hayi Nkosi yami. uthi ke ngizokulaya ngelilanga ngizokuveza ngoba noma kuyahlejwa uhleba umfowenu amen haleluya izwi lamahubo bazalwane bangcwele ukugcotshwa kuvela ezweni akuveli ukhulume kakhulu ngokugcotshwa ngimlaleli Hallelujah. ukugcotshwa akusiyinto kamama njoba embeka akazenzeli naye Hallelujah. Amen. uvela kuNkulunkulu ene ungakudeleli ukugcotshwa ngoba kukhona isikhathi babuNkosi umzalwane ethi abathathe nalo mcimbi Hey. Amen. ngoba awukhulumi nalo ukhuluma Kulwa nalo. Hey. amen Hallelujah. Amen. uthi ke uAnaniya noSafira kuthiwa neplus sisonke Hey. ake sithengiseke manje nomunye athengise ngaba nako yazi ukuthengisa abazalwane akusi ukuthengisa lamama ake sithengiseke manje uma bebekwa abantu abathengise ngoba lithi zikaNkulunkulu uma sebethengisile Hey. wathi nkosikazi yazi ukuthi laba abanye ihlupheni sizothengisa silethe konke khona kade bengenalo bazokotela kulento Hallelujah. nkosikazi wena baba ngoba siyabathumela baba hamba qala uzofika ubatshela ukuthi mina ngithengise ngalokho bafika baba bazana sema control abo selidas nama boss amen siyama boss kodwa la sithobile wayi baba wafika wathi Hey. shayeka phansi akuphumanga nomncwabo omkhulu Hayibo. azange wenziwe umncwabo kwathiwa amadoda ayisithupha omunye abambe baphume bayomlisa amen haleluya nkosikazi ishilo phela ukuthi ngizolandela after wena bakumoya mayifika lento kaAnaniya Nkosi yami. indoda yakho inyawo aniqambelanga bazalwane akubuve kukuhle ukuziveza kuyisisebenzi esingenamahloni esiqinaka yabona imali iqede ushonopayi mama abantwana abanye bayababuka abazalwane bayahlupheka badla imali zona eziyamfanele amen Qinisa baba. ezishwabo bekhathazekile Qinisa mama. bazidla isilephero sabanamathele amen uma umntwana nje unobhala mandeni uyothenga amateka manje amen ngizosho ukuthi bomama bami dingakani Mthunzi thobe uyazi uma ngabe umama wethu ekhuluma ephazama uba ngathi awumnaka yebo njalo ubuye nakusasa hayi kanje umbonise naye uyaphazama amen bangcwele njengoba kuthiwa uphethe induku awusifili uma uphethe induku ukuthi uzoyiphatha izokusinda vele uyakhathala ungamfoneli bangcwele mina angifoneli
ngoba ifoni iyayiphazamisa inhliziyo yakho. Ngifuna uze straight uma sihleli phansi sikhuluma umlomo nomlomo umama uzozibona iphutha la kodwa uma uthatha ifoni mama utheni bazalwane asikholweni ngenhliziyo ukukholwa akufuni umsindo ukhona abazalwane abake bakhuluma incwadi yokwakha indlu bathi kwakungenamsindo bese mina ngiyathuka ngithi bazalwane leyo ndlu akusiyindlu leyo ndlu yayikhulunywa uNkulunkulu enye kodwa indlu ewakhiwa la ithi uma ngabe uJehova engayakhi siyakhaya bomama bami ngiyanazi ngiyalihlonipha kodwa uthembe mama ngicela into eyodwa uma ukhuluma nomuntu khuluma umlomo uma ekubonisa boniseka amen ungayenzi into yakho ngoba igama elithi Moses uMoses babemgila bethi uphethe induku kanti sebayamgila uphethe induku kanti sebayamgila uMoses akasakwazi kwenzani ufuneke naye athi uyazicabanga Moses angeke abantu abangaka bangasebenzi lutho ebandleni ngoba kuphethe lo mama ningamgidi mama lalela engicela kuwe mama umuntu ofona ngomsindo uyathula mlinde ungaphenduki yebo amen ungaphenduli lutho uzobuya kuwe esengisena msindo umsindo uthathwa ngomunye umsindo nenkosikazi ethi uma ngabe kunomsindo nayenza umsindo uyabona ukuthi leyo muza wakhe umsindo thumsindo uyazitha amen bangcwele ngicela kakhulu kuwe mama ngelinye ilanga thu uma umholi abantu babonkosi baxoxa nawe kakhulu baze bathole umqondo uyafihlwa abazalwane uNkulunkulu wathuma uMoses athuma emthumile uMoses okunye bekabuye ahambe yedwa ayofihla azikhulekele yena abuye esezobabheka abantu ngoba uma ngabe kuphiwe wena funeke wena ube namandla okukhuleka kungakho uMoses uNkulunkulu athi Moses akukhetha amadoda azokusiza ake kuphathe wena wedwa uzokusinda lo msebenzi kodwa khetha amadoda uwakhethe bese wahlele njengoba wenzile uzosinda kanjalo mama angeke uphinde ukhulume bazalwane abafundisi abaningi baseyibhedlela umsindo esibenzela yazi kubhlungu ukuthi uma ngabe ehambile lo mama uma sekusukuma abantwana bakhe bathi hey mabakhala hayi imhluphile mama Bemvuselelo imhluphile umhluphile vele imhluphi abanandaba nokufa kodwa banendaba yokuthi thina bomama simuhluphile abantwana abaningi abakhonzi ngendaba yokuthi abazali bahlushwa yibandla amen bangcwele ngicela sibaphatheni kahle mama nawe usiphathe kahle usithembise ukuthi usiphathe kahle usisise haleluya ngicela abaholi abomama baholi bonke nje sibabekele izandla amen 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 oh amen amen Hallelujah.
nice to be here. Siyambonga uJehova. Amen. Ngiyanibingelela ngelihle igama lomfelo wami uJesu Kristu. Ngibingelele inhloko zekhaya lomfelo wami uJesu Kristu. Ngibingelele ubuholi bonke. Hallelujah. Ngithi uJesu seseyinkosi. Okukhethekile ngibingelele umama wami. Ngiyathoba mama ngelihle igama lomfelo wami uJesu Kristu. Bayizingcwele kumnandi endleleni uhambe nomholi okhona ukulandelela. Kunabaholi abangabomama othi nohambe emva kwakhe akalandeleli kodwa emlomeni uliphethe lo uyalisho lo namavesi akuye kodwa nokuthi uyambheka ukuthi ngingamlandela yini thola ukuthi akalandile. Hallelujah. Mama Sibeko ngiyabonga mama ukuthi endleleni ubumama ababonayo ukuthi bayalandela. Inkosi. Ngiyabonga mama. Hallelujah. uNkulunkulu aqine. Amen. Futhi akufihle. Inkosi. Hallelujah. Izwe libona inkazimulo yakhe. Hallelujah. Hallelujah. Lingaboni wena. Hallelujah. Nami ngokwami ngibonile ukuthi umama ongalandeleki ngolosibili. Amen. Bayizingcwele ngiyambonga uNkulunkulu. Ngibonga ukuba la nanamhlanje. Hallelujah. Ngiyanibonga bomama bemvuselelo. Ngibonga ukuthi niye namgibeza steps. Yebo. Naphinde nambambela sona. Yebo. Ukuthi angawe. Hallelujah. Nisibambe njalo ke le steps. Amen. Ngoba uMoses phela. Yebo. Uphethe induku. Nina fanele nisize izandla. Inkosi. Zingakhathali. Nenimbona ngathi izandla ziyakhathala induku yawa. Ufike magazi ninoma umthetho. Nihlale eqeleni. Niphakamise indlu. Yebo. Ningayithathi induku. Ukuthi ke endleleni samba ngobude bendlela. Samba noMoses. Yebo. Izwi lifike kuMoses. Ivigine kaMoses. Yebo. Mina ngiyafika ngumamntuli. Ngifuna ukuthatha induku. Amazi ukuthi uThixo utheni ngizothi mama uSibeko thola umphongolo mntaka baba ungasabheke emuva bese ufaka amahomhlaba ungasabheki naseqeleni. Hallelujah. Noma ibisi likushisa amankonyana afuna ukumunya wena uthwele umphongolo kaJehova uhambe nawo. Amen. Hallelujah. Ngoba zikhona zona inyoka zaphansi zizofuna ukukuluma. Yebo. Kodwa wena ungasazibheki. Yebo. Ngisho nobuhlungu bazo wena ubuka uJehova engumqalisi nomphekeli. Ngisho ubuhlungu bazo mama ezasezweni zizokuluma zona kodwa wena ubuhlungu ungasabunazi. Wena ubiziwe uthwele umphongolo. Hallelujah. Hamba ngalo mphongolo. Uhambe ngalawo manje uJehova wafake kuwo. Amen. Ayinkosi yami. Sila sizoseka umbono wakho. Hallelujah. Wena uphethe ivision. Hallelujah. Thina sigijima emva kwakho ngevision yakho. Yes. Ayinkosi yami. Sizosho njalo mama. Amen. Sizothi noma ibisi Yeah. selikushisa amankonyane sewakhaya. Kodwa wena uthwele umphongolo. Hallelujah. Uzofika la ufanele ushiyane. Eyethi indaba ayiphelele. Hallelujah. Phelele emaparadise.
Hallelujah. Ngizosho njalo mama. Ngibonga nabantwana abala ekhaya. Amen. Bangamukela from the first day. Jesus. Banothando. Amen. uNkulunkulu ngathi angabasiza. Amen. Abagcini. Amen. Omama Bemvuselelo. Ngabe simlandeli. Yes. Sibona uthando. Amen. Besibeke sisuke from force. Yebo ngemalengaka. Ngabona uthando lamama. Ngatshela umkhosi kanti bayazana. Izwi nje enginalo ingane zakwethu ihubo lika 124 la ku8 elithi usizo lwethu lusegameni lika Jehova owenzile izulu nomhlaba. Olwethu sizo luku Jehova. Ngizothi mama noma izinto sezenzeka wena uthi usizo lami luvela ku Jehova owenzile izulu nomhlaba. uJehova ukubeke ngenjongo mama ukuthi uhambe nabo mama bangaka. uJehova uthembe wena ngalabo mama. Hamba ke mama ngalawo mandla. uJehova wafake kuwe. Uhambe futhi sowushila ubumina. Uhambe wena umama obiziwe wena unobizo. Sizosho njalo mama. Haleluya. Sithi usizo lakho luku Jehova owenzile izulu nomhlaba. Amen. Ngoba lethu usizo kungako sithi siphakamisela amehlethu ezintabeni. Izinto sezikushaya kodwa wena uthi usizo lami luvela ku Jehova owenzile izulu nomhlaba. Ngoba siziphileli thina siphilela ithina futhi esikwenzayo yiloko wena obizelwe yiko. Ubize uJehova ukuthi wena uzohamba phambi kwalabo mama ubatshela iqiniso lonke futhi ungalifihli mama. uJehova kufake kuwe utshale kulabo mama. Nkosi yomusa. Udingi nasiba ngoba wena ngoba ngempela bakhona omama. Othi umbheke ukuthi angeke ngimlandele. Yena mamboya amavesi washo njengoba. Ubakhotha engalivulanga izwi kodwa akalandeleki. Nathi kubiza ukuthi emvuselelweni sizibongele ukuthi uNkulunkulu wabeka umama phambi kwethu onombono sakwazi ukumlandela. Uthi umama Ntuli induku thina siyibambe. Yebo. Asinokuthi induku ukuyibamba. Thina siphakamisa isandla sikamama uma sibona ukuthi yakhathalela
ugijimela endukwini asazi ukuthazanikwa ibikuphi bekwenze njani uzoba mbithuka ubizelwanga kodwa ugijimela khona okwakho mama wemvuselelo phakamisa isandla sakagogosileko tukana nenduku okwethu umsebenzi usesandleni awuphendukwini uthi umama Ntuli noma amabele angagcwala amankonyana akhala athi inkomo mina ngifuna ukunqelisa uthi mama Sibeko wena kuphukele eBethlehem yes angithi amabele athi inkonyane umphongo oluthe eBethlehem siyambonga amen ngithe nami ngafika la nguthule du nginguphenyani bathi magazi sithi incwadi ngiphenye ngihanjiswe isizwe ngibonga ukuthi ngalandela umama olandelwayo ngoba nomama uzokubiza nje ungalindele athi uzosiphathela uhlelo uphathwa ikhanda mama umnisi isisu sikujuka ugijima ithola thelelana umagazi amanzi uzoye toilet abuya siyambonga uNkulunkulu mama Sibeko ilo mama yo Amen. Ngiyanibingelela bazalwane. Nalili kungimema. Ngazise. Mamtu. Baba. Iklasi yami S5 le mama Sibeko. Amen. Iklasi 6. Amen. Mamtu. Amen. Angifundisa abantwana. Amen. Abantwana bahlupha uma bafundisa iBhayibheli abayifundi ngokukholo. Bafunda ngokuthi bayizifo efika ezifeni bakapaya. Yeah. I'm not doing that. Fana nabaholi ngabatshela kholwa kuqala. iBhayibheli uma uzolifunda kumele ulifunde ukholiwe. Khona uzokwazi ukuthi udliwe amazi. Khona indaba enikhuluma la ngifuna kungethe namhlanje ngifile basokhulumile nambe ngithi ngizodla kumnandi ukudla yazi bazalwane. Amen. Abekho abantu abanambe njengabafundisi nabo bishop bayingogo ngoba abali. Yeah. Sunday yibo abakhiphayo ibandla lidla 14 colors kodwa usale empty. Mangena labantu abazi ukuthi bamnkosi ulambile bamnkosi bathi sicela ube neso so yamuzi yagonyuluka ngoba ulambile. Amen. Akazange akhiphe adla. So nambe ngizodla ngidlile bazalwane. Ngiyabonga. Engifuna nje ukugcizelela mama Sibeko. Ngifuna nje angifundi incwadi. Hayi angifundi incwadi. Kukhona ama-line athize uma bekhuluma ikhulumi avukile kimi. Oh yes. Yeah. Ngithanda le. Do the right thing. Oh yes. More leader, do the right thing. Noma ingaphambana neningi oliphethe. Lithi liza ngapha uhlangane uyale but do the right thing. Amen. Number 2, be honest and straightforward. Oh yes. But honest no straightforward ungaswaqi. Yabona abo mamdamini amen. Amen. Ngiyaphila mama. Genesis ne? Maphansi. Okay. Omunye umfundisi uyashadisa ukhuluma ngothando but ebusweni umkhonyana zathu umkhonyana kasonti ukuza lo every Sunday nsonta kanje lokho ukukhuluma kanje awazi ukukhuluma ngothando uthando mina mawukhuluma ngothando uyashade nebody iba kuphi kulove. That's why bathi khona lento bathi romantic. Nebody ba iban roman. Nezwa bazala. Amen. Okay. Na le mama le balekile. Be willing to change, to learn, to grow. Uma uyi leader, awusuyi leader
yazi khona abantu abakuhlulayo la even nange education obaphethe uma uba leader zimisela ukuthi bazokutshentsa uzofunda something kubo mamntuntu bengithini eclassini mangifundisa nithi khona into engiyifundayo kini nina nize kimi nizofunda mina ngifunda kini niyezwa bazalwane Amen. Enye ithi lead by example sonke lesiyayazi nebazalwane work hard and be yourself ayikho ke into ebuhlungu nje umuntu imitate omunye umuntu don't imitate omunye umuntu just be yourself ngoba uma imitate mina uNkulunkulu uzofika azokunika into zakho mama gani akuthole uyimi ajike nazo just be yourself then uNkulunkulu akuthole ku position akunika izinto zakho nayi le engithanda kakhulu start where you are with what you have. Niyezwa bazalwane? Uqala la ukhona ngalokho nawo. Yes, baba. Hayi. Angifuni kwasemoyeni. Ngihamba nobaba Zondi la. Umfana mara ikhona into uNkulunkulu angisizile mina ngedwa. Angazi abanye. Abanye abaholi bayathanda ukuthi uma ephezulu uma umuntu ephansi ambize nangegama umbizo uzo kusho amangathi bomkhosi wami unondaba lo ngihamba naye ngilama amagazi into engavezwa ibonwa abantu ayinakusasa akazi ngoba ufuna ukubeka kanje amen musuvuma ukuhlaliswe roomini ungakalotsholwa ungakahlatshwa ungakwenziwa next ungakaphumi estradini uthi I do bavume bakubambe ngesandla ulibu ufihle lapha eroomini isho ukuthi lento yethu into yanike yenzani senzani thina ngamanye amagama mama Sipho bebekwazi but I bring somebody uyaku la bayawazi ama app abomama nizozibona nani kunabanye abantu abazonibona ungalibe kukhonja kuthiwa khona abantu lena abobani laba awuzishoka zonke nginikeza wena kancane Nondaba umsebenzi ukuthula mabusebandleni Amen. ngiyabonga bomama ngithanda ukubingelela ngazo zonke ihlalo zethu suka phezulu kuya phansi namahloni impela nje umfana omncane cha igama lami uNkosinathi wakaZondi kodwa ke sekunegama engizinzele lona elithi upepenyuka amen kune podcast eyenziwayo iku YouTube mhlawumbe abomama from namhlanje bazoyibona engiyenzayo ngi-interviewa bonke abazalwane kahle ngithatha uZayoni impilo kaZayoni ngibeka le ngaphandle abantu bazoyibona ukuthi inhle kanjani because into eyaziwayo ngoZayoni yimbi ngaphandle kodwa ngithe athi ngithatha into yakaZayoni ngiyenze ngaphandle cha ilokho nje kuphela bazalwane ngihamba noBishop wami ngiyancela nje kuye amen siyabonga ke bazalwane isikhathi nathi i-certificate lesi yazibona bazalwane hayi bapase awukwazi usithola i-certificate esiyo ufanele uthole ze-cardboard wozenzelayo nazi ngifuna nazi mama Sibeko uNkulunkulu uyakulethela izinto Hallelujah. uNkulunkulu ngilethele umfokazi Zondi Amen. ngingazi ukuthi ngizwenza kanjani eclassini njoba kucima khanyisa sayifaka i-certificate zenu amagama enu about 43 umshini uthe escom ethatha ugesi yalokha yaprinta igama eli-1 zonke i-certificate yazidla so kumele sikhiphe imali engakanani bazalwane ngimele ekhanda ngithi ngizofana nomholi unamanga ebantwini waqhamuka umfokazi Zondi from nowhere ethi ufuna ukungi-interviewa manje uyangi-interviewa mina nga-interviewa yena yabona kumnandi ukhuluma uye kwathi bamkhosi ngizokwenzela i-certificate bengicela simshayele izandla bazalwane into engizoyenza mawe
mase ngihamba ngizocela nomama Sibeko ngiphethe nezincwadi ya manje incwadi ziyi-secret yethu angisho ukuthi abanye abazalwane kanjani khona izinto ngifuna ngimtshengise zona ngizonikeza ngale nazi incwadi so bathi into eningihlupa ngayo bomama bemvuselelo hayi anibuyisi incwadi yazi ngiyalwa nomama nangu mama ngiyalwa nkosikazi alethe wani incwadi angikwazi ukuthi incwadi eyi-1 angijabona nje njengoba zingaphi omunye ubishop ocorrectayo ocorrecta mina ngicorrecte zabo abafuni mina ngicorrecte nina ngoba ngizoniphasisa yabona sebenza kanjani alright ngicela unginikeze zonke ya bese ngibabiza bazothatha abanganazo ababhalanga incwadi yokuqala ne ngitshelile bazalwane ngitshelile ne ayikho overtaking abanganazo hayi nisazoyithola but kumele nibhale nayi incwadi yokuqala ene ngimcelile bazalwane ngathi bhalani igama nesibongo ngoba igama nesibongo sesitifiketini khona abanye ababhale nje amagama kuhle nalokho ngiyakhuluma nomama njalo ngithi ayikho into heavy bomama nasandebe ngikhuluma abomama mamtuthu abafuni nge-date of birth Siyapho. hayi uyamgubha Batla ubanyani phela. nonkosikazi amakafuni ngayo manje ngize ngikhothele kulokhozani ku-marriage certificate ngoba ngayi-own marriage certificate siyi-2 ngiyacela bazalwane ongayitholanga le ncwadi le ahlangane nomamakazi nomama nga masengicedile atholele awukwazi ukuthola le khona baphethele ukwazi uJesu yazi mamoya abantu bayakholwa kodwa uJesu abamazi baphambana naye uJesu abamazi kwazi uJesu then ikhona leze ngiziphethe uNkulunkulu ukhulumile then uma uNkulunkulu ekhulumile ukhulume wathini ufunda lapha encwadini alright ngicela umemezelele zonke bani ngizomemeza ngamagama bazalwane ngiyazi ukuthi ngingabomama Thulisile S Libethe Duduzile P Mayisela Duduzile ukhona woza mama uzothatha Ana L Khumalo batukhona Lindeni Makazi ngabe igama lakho lifunde emuva basi ngiyabonga manje ngicela ukushuthe bafukuza ukushuthe Thokozile Mavimbela yebo Ndini Thogo Nonyamezelo kubheka waza umbheka siyabonga manje Shuta Esther Shabazi Esther Shabazi akekho la Shabalala Esther N HN Shabalala okay Shuthi siyeza okay masinephutha khona into Lungile Nkosi Swayina ngithi nibhale ngoba isitifiketi siphuma lento yobhala please bazalwane ngiyacela hayi ungathi date of birth bhala bomama bafuna next nayo
Doris Masego. Doris Masego. Welcome. Polina Skosana. Akekho. Mpho Mayisela. Bless boy. Bless boy. Duduzile Mngomezulu. Mngomezulu. Thobisile Malinga. Thobisile Malinga. Thulisile Nqumalo. Bonisiwe Mavimbela. Marukhona la eklasini. Akekho bonisiwe. Thembi Sibiya. Njoba ngisho bazalwane into ehluphayo certificate zibhalwa according imininingwane oyifakela akusuba umkhosi ngifuna kunemininingwane engithe ningibhalele la because le yiyo eya ku computer so uma sebenza certificate ku computer babhala lezi zinto lezo oyibhalela Daphne Yena. Sindisiwe Khosi. Patient. Patient wabhala igama kuphela akabhalanga isibongo. Patient. Patricia igama kuphela lapho. Nalo Patricia igama kuphela. Akekho. Raymond Zulu. Abanye abobaba. Jesse Motsi. Joyce Masego. Joyce Masego. Akekho total. Ubani uzomphathela uzala? Ngoba ngabuyela nabo. Umama uphethe imndeni. Umama uphethe imndeni Woza. Hawu. Ya shuthela ngizosithatha ngisabona. Naze zasithulela. Amen. Siyabonga. Thembi Kubheka. Ulenge batela. Angelina Ntapo. Margaret Galela.
uzomphathela woza ke woza Kunjenjenjenje kwenze ba Kwezu Jesu. Oh kunjenjenjenje kwenze ba Kwezu Jesu. Kwezu Jesu. Sibongile Mathibela. Amen man. Siyabonga ubaluleke Paulina Sibebe. Gabi Mkhize. Amen. Siyabonga. Nomthandazo. I think there's nomthandazo. Thola mdala. Bazalwane. Abangatholanga certificate. Not so ukuthi anikho ku WhatsApp group yethu nikhona ne. But I think eyinto enza ukuthi mhlambe angithi niyabona ukuthi ukhona isiphinteke wrong. Amen. Amagama angazi bawathole kanjani but incwadini. Ngiyacela bazalwane. Into engizoyenza mawe ngizokunikeza le list. Abazalwane babhale bonke amagama abo. Ubhala amagama enebongo bazalwane. Ne? Then ngizosithola kuhle ngoba ukhona babuzona ngithi uyazwa babuzona. Uyabona ne-error abayenzile ukuthi bayenze kanjani. Sesiyagcina bazalwane. Umthetho wakhona umama ngiyambuza ngithi nosonto yaphi namhlanje ngoba ngiyazi ngivelelwa izifo ngihamba lena angikhona ukuthola uma ngichithe ngimbuze uyasho ukuthi ayi namhlanje ngazathi kukhona ukuthi nokuthi ngithi mina ayi angithembisi ungasho kodwa ukuthi yes but ngizofika ngiyabonga kakhulu bazalwane bengikhanda abaphethe incwadi abayilethe abangakatholi incwadi njengoba ngisho bazobhalisa ngizokhuluma nomamakazi noma babhalise ningasabi bazalwane bhalise usho ukuthi akwakatholi anything sikunikeza according uzokwazi ukuthola yabona nje umama Bheka ukhuthele bazalwane makazi mnike 2 wasibhala zoyi2 so abafuna ngibanike 2 ngizobanikeza but ngizonikeza nina bazosho ngamagama ngibanikeze ene ngiyacela bazalwane manivula next year buya nazo zonke ukuze kuzophangisa iprocess ithe lezi ezincane ningamangali izothatha isikhathi ziya overseas ezincane lezi ngoba ziwuqobo mayibuya izobuya sekuphethele icertificate sakho wena neaddress yakho abangashonga address bazoziletha futhi eofficeini ngibuye ngilethe kini nezwa bazalwane la ngicela khona ngimangicela ukuthi igcwalisane nigcwalise ene ningabhali ngeball pen pencil khona mangiboni i-arrow ngoba before ngizihambisa ngiyacheck na mangithola i-arrow bese ngiyalungisa ngiyisele kube right angifuni infail bazalwane kodwa ngiyafuna nifunde uNkulunkulu anenze kahle ikhona incwadi umama mhlamba athi uthintile nami ngiyayithanda bazalwane iChronicle zokuqala chapter ka 29 I think verse ka 7